ukhona ongakwazi ukwapheka mase ungitshela ukuthi wena amahewu uzobuza kumina ukuthi amahewu ufuna ngathi wapheke kanjani hayi ilasifike sishayisa ukuthi noma uyohambisa ngiyamposela umuntu kwaphepha yona khona eqondile sheshe efika into yakhe imali uyifaka phepha usumposela phepha kwenzayo no imali uyifaka kuma bank details wami umuthi umuse ngimfakele kwaphepha awufaka kona kuma bank details kanjani cha phela sithandzele thina sifuna ukwazi ukuthi wenza kanjani uhambe nama bank details ifuna ukwazi thina ukuthi kwenzeka kanjani omunye umbuzo omunye order ucela ama bank details ngimnikeze mase ngimnikeze ukuthi okwenzani ayimthaka yeke abuya ngifune message right sazi ukuthi ufunani amahewu uwazi umthumela umuntu umchaza ukuthi naka amahewu afuneka ayengakwazi ukupheka amahewu akayeke bazothatha labantu abakwazi ukupheka amahewu awukwazi ukuthi ungabuza kumuntu wakho umbuzo ukuthi awapheke kanjani ngeke ukwazi ukumthumelela wena mhlawumbe uthulile uhambisa noma kwafaka kaphepha bazowaphuza bese uzajwa athi ubuya ngome kanje oyibeke lapha nathi ichithekile hawe bhuti uthi abaphuze labanye uthi uyabuyela kuthiwa bhuti bese ungena ikhwi iqala lapha uthola ngene ikhwi iqala bayakuba abasho labaqala bathi yasingenela lo bhuti wamahewu kuthi hamba bikhile lapha wena hamba bikhile no amahewu umuntu awumthumelela amahewu angiwathumela amahewu mawuthi ngikuthola mana ngikuthumelela amahewu awukuzokubeka eceleni ngiqhubeke nabantu abaserious